Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngomukela kwesimanje sikuthela zona indaba esafika ngaso ke isikhathi uGodole ke lapha ke odume kakhulu ke TikTok ushiye ke angalazi kuyena lapha ke uBishop ke mbukeli ke lapha ke ngalo ke udaba lokuthi ke uyiqola nempela ke lokhu iqhubeke njalo ke lapha ke impi ephakathi kwakhe lapha ke uBishop na ohamba nayo ke lapha ke iMK kakhulu ke mbukeli ke noma ke obehamba nayo ke lapha ke iMK umkhonto ke wesizwe nayo ke uGodole ke ungumlandeli ke omkhulu wayo ke lapha ke iMK umkhonto wesizwe ke lokhu iqhubeke njalo impi yabo lapha ke einkundleni zokuxhumana lokhu bephendulane njalo mbukeli nazi ke ivideo yakhe ke uGodole ephendulela kuyena ke uBishop mbukeli siyabonga. Ngani zakwethu niyaphila okankomgodolo umfana udaba niyalwazi. Cha ngithi ake ngiresponde futhi lapha yakuNgcobo bathi uBishop uNgcobo. Ngimbone nje kwivideo yakhe ngimphendula la ngoba naye ngiphendula khona la. Anginayo enye option. Unayo na inamba yami ukuthi engakwazi ukungifonela. Ake ngifonelane naye mina umuntu ebeqola abantu ebefuna futhi ukuhlangana nami ebesezozenza msulwa. uNgcobo iqola. Ngifuna ukunitshela nje nonke eSouth Africanizwa I have all proof ukuthi lo muntu uyiqola uqola abantu. Ngithi kuwe nawe wena usacabanga ukufuna ukusizwa uNgcobo ngithi phuma lapho lizokuyisa lelo bhasi. Phuma kuNgcobo lelo bhasi lizokuyisa hayi ukuthi ngoba mhlambe ngikhuluma kabi ngaye mina ngiyikhuluma into eyamanga noma engingena proof nayo if ungibona sengikhuluma ngento ngisuke sengiphethe onke ama proof. So njengoba lokhethi uGodole uyafika eGola kaMtholi kwakunjani akakaza angifonela mina uNgcobo angitshela ukuthi ufuna ukuhlangana nami. Futhi phezukwalokho akakwazi uNgcobo ukuhlangana nomuntu ongena icapacity njengami nanomuntu ongafundile njengami njengoba ebhalile encwadini yakhe ukuthi uGodole into wakhuluma nje yonke into akayithandayo. So mina ngine proof yonke ukuthi iqola uNgcobo. Uma ubucabanga ukuthi usazosiza uNgcobo yeka phansi leyo nto phuma kuleyo nto leyo. Lo baba uyaqolana. Ayikho into akayenzayo uqola abantu edla imali zabantu njengoba lento yakhe kunengane yakhe kunomfowabo kunaye kuleso certificate akasenzile so Sanfo Sawa. Angithi Sasco Flower bangitshela iSanfo Sawa. uNgcobo phumani ke kuye ilokho engizontshela khona angifuni umuntu osezolokho ekhala ngoNgcobo. I have all ama proof ukuthi lo baba uyiqola. Angizwani nomuntu oqola abantu ngiyamenyanya uyanginyanyisa umuntu oqola abantu bevele behluphekile. So nje leka Ngcobo mhlawumbe uyohlangana nabafundile cha mina ngifundile angina capacity futhi so angeke ngikwazi ukuthi ngihlangane naye. Icapacity anginayo imfundo kanti ayikho ngiyinto nje yasemarenkeni. Ake ngivale lapho ngithi basobhana uNgcobo uyiqola. Ungafuni ukusizwa uye ungafuni usizo kuNgcobo. Mawukuthi awuzwake shona khona nakondwedwe wabaqola indawo lapha ama site kuningi engizonitshela khona. I have all